ngenxazebalala mungebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxazebalala mungebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1. Sibingelela kakhulu ngenkulu intokozo ngoba umlomo uyalithenga ibhanoyi. Akusasa mina ngiyobe ngihamba ngokuthi phangwa kusasa ngiyobe ngihamba ngokuthi ubona nje mina ngishanga amakhosikazi awu10 ubona nje mina nginezimoto ezu1000 mina nginemali edlule kaMatsepo. Ake sithi emthini ayikho ingqongqo noma ungoti noma uqweqwe ngoba kuyathelelwana. Kodwa empilweni nje uyebe khona umakhonya ngenxa yamakhamba waphiwa abakubo. Asichomi asichwenzi kodwa siyalinganisa ngokuthi masikulinganisela bese siveza ke nemizekele esobala. Namhlanje ke sila eNewcastle endaweni yasosizweni sika Dr. UMNCWABO UYAHLEHLA. UDokotela ke UMNCWABO UYAHLEHLA isibongo sakhe sangempela nyingani zakwethu uDlamini. Ungasho ngeqholo umkhulekele nanoma ngayiphi indlela ngoba amadoda kuphela akhulekelwayo. Angazi noma ngifunda olunye lehlobo zezimoto ezibhalwe khona la. Dokotela asikwamukele sikubingelele sibonge kwamukeleka nathi ekhaya lakho. Masikhuluma ngomuzi wenyanga ngathi sikhuluma ngento nje. Hayi ngiyabingelela kakhulu babukele emakhaya ngiyabingelela umhlaba wonke nakuwo wonke nje umuntu ngosiyami obe nenhlanhla yokuthola idatha. Hayi nalo liza kanzima mani ngithi naye ngosiyami uNkulunkulu nje alenze ufefe nabakubo baphose futhi liphinde lithengeke nakusasa. Sibonga kakhulu Dokotela ukusithatha usibeka kafishane. Inyanga eningi ukuthi ifanele ifake impondo ifake iminyeko ibihlalo ezinye zazo izofaka imbadada ezinye inyanga nje ibukelwa phansi. Kungani wena ube nomehluko omkhulu kangaka? Sibona isithabathaba somuzi sibe siphuma kwesinye seyithabathaba zomuzi osebenzela kuzona vele. Namhlanje sila igcikeni lakhe ngakakhuluma ngokuseduze kwethu ongahirishiwe ozosilandisa futhi nakho ukuthi kuvela kanjani ukuthi ugcine ufike kulesi sigaba okuso. Ngamafuphi nje namafishane njoba usuthe ziyayibonakala ngokuthile ngiyaphinda futhi ngiyasho nami nje njoba ngembethe kanje ukubane ngikwenye indawo ngabe omunye ufaka umnqwazi uthe uyanqwaza nami nginqwazile kodwa ngesinamhlanje ngesinamhlanje ngoba labantu amadoda understandayo ayalazi lo siko nami nje njoba ngembethe kanje ngihlonipha khona la ekhaya futhi emangizothi nje ngibuyele emuva kancane uyakhumbula silapha ekhaya kade ngifake umnqwazi manje futhi usuyabona nelanga nalya seliyozilahla kunina selithi ke cha sisondelane phela nalabe esabamema ukuthi bazosilekelela mayifuna mangiza la ngenze futhi okwakuleli igceke la nje nami la engiphumulela khona la sengizophumula sengizofika nje ngene endlini ngihlale ngibuza ukuthi bapheke kanjani bapheke ini futhi ke Nkosi yami nebhodo liyabambeka lapha kulo mama mani hayi singakubiza ngesicebi ngokuhlonipha abantu nomphakathi nokuningi engihamba nakho hayi akwesiligodle mhlawumbe ngelinye ilanga solisebenzisa kodwa nje ngiyavilapha ukulikhipha ngwami umlomo. Dokotela inyanga eziningi ziyaphiwa imoto wena waphiwa ubani lesi? Angaphiwa besiqale ngehama nje angaphiwa ke mina Nkosi yami angaphiwa nje kuseyinkwa indane ukugxoba nokushisa impepha uthishisa njoba futhi uyibona nje ipersonaliziwe okusho ukuthi ayiharishiwe ngoba abafuthi abaningi engibabone banokuharisha mina cha ngithengile iStandard Bank singakuxoxela ukuthi sasukaphi safikaphi bese uFNB futhi angaxoxela ukuthi sasukaphi kwafikaphi lapha ku Golf 7 uFNB futhi angaxoxela ukuthi sasukaphi safikaphi ikhona into engifuna ukuyicebisa inyanga nengifuna nje ukuyisiza kukho ekutheni uyazi ukuthi mawuzoshutha ngemoto yabantu mawusuthola abantu abafana mhlawumbe nathi siyakwazi ukuthi sithole yonke imfihlo yakho kwi-number plate ngoba i-number plate iyayisho phela ukuthi ubani lo wakabani ohlala kuphi wena mawusuzothi hayi nansi ihashi lakho mase silishaya silibuza lithi hashi hayi khona cha lapha nje yimi nje impela yimi angaqhashi
ngahlangana ngahlukana namabhenki ayengisiza ngoba phela idayiswa amabhenki kodwa amabhenki asilekelela nje ukuthi ngenelela ukuthi iflow kahle imali ngalekelelwa yibo kwandluleka futhi Dokotela asilandise umuntu osekhaya ofisa ngelinye ilanga naye kuyibona esigabeni sakho kungenzeka ningafani ngoba enye into ekhohlwa abantu ekhaya ukuthi inyanga engakulapha kuyiqiniso futhi ucebe kepha kubuye kube nanento nje eyisiphiwo kumuntu ukuthi ke kwakuhleliwe yini ukuthi uyofika kulesi sigaba kodwa ke ukhuthaza lo othi namhlanje ngilala ngidlile ukhuthaze lo othi mina sengilahla ithemba ukhuthaze lo besebenza waphelelwa umsebenzi onayo leyo madlana yokuzobona inyanga ukuthi usengabuyela esimeni kunalo nespaza siyindawo sekwafika nabantu bangaphandle bavulile manje icompetition isitough kakhulu ake sifukule lo muntu ophansi othi yena bese ngithi ayikho inyanga engangilapha ngoba sengidliwe kakhulu kulezi ezinye inyanga pholo basi ngimzondo ukufake mina umuntu uyasho kanjalo ngwengathi kwenye la kwabanye abafethu ade senza nawo umsebenzi othi awufani kunomuntu pholo basi omthola ebeke ibhoksanyana lapha edolobheni edayisa amaluzi noma kunama chips kodwa mawuthi uyamlandela lo muntu uhlala eflatini uyalirenta ukhokha imali ebovu unezingane futhi azondlayo uwenza nje konke ama-account wakhe futhi up to date ngayo yonke indlela kodwa mawuthi uyalandela uyobheka ukuthi le mali uyithola kuphi mawuthi uyafika netafulanyana lakhe mhlawumbe isitoko sakhe siwu-50 maye bese uyibuza ukuthi kwenzakaleni bese ke thina bantu abanenhliziyana ezithe ukugoba nezibheke eceleni bese sithi hayi uthwele noma udayisa ke lezi zinto lezi ezingezinhle kanti ayikho yonke lento lo muntu wathola umuntu ofana nomncwabo awusuka bathatha mayethola umuntu ofana nomncwabo umncwabo wamgeze bese ngithi hambe wenze nje noma yini ezocirculateisa imali esandleni sakho ngoba ngeke ivele hayi ngeke ukubone lokho ngifunga umayelele emathuneni angavuka emathuneni athi mayivuka bese ngikhiphe umakoti la ngithi akaphuma akungena uma yinto nje ngekuyibone leyo kumele ukuthi kube nento ezothintanisa wena nemali noma wena nenkece esandleni bese kwenzeka zonke izinto awusilandisa afishane ke sesophetha dokotela ukuthi hlasimbe ipattern wena uyisike kubani noma ubukela kubani ngiyazi ukuthi umuntu uyasigayela ukuphiwe wakwenjani kanjani but ukhona nomuntu obukela kuyena uthi yabona ngenxa usiza ibhekene nalo wenza 1 no 2 nami ngikhule ngihlupheka nakhe sengikwenzile ngeke ngimdalule ngegama ukhona yena ukhona ngebhadi yenkosi yami inkosi seyamkhumbula kodwa yena ukhona ngeke ngimdalule ngegama ngoba phela hayi bani ngiyahlonishwa phela ezweni hayi izwe liyangihlonipha manje izwe nje manje ngake lizwe sekuthiwa ngidalula amagama abantu hayi sengaba kunamahlebezi athi ulungisela ibhanoyi amazi phela eqiniso elithini ulungisela ibhanoyi ukuthi lethi cababa ingakho negceke elivulelekile okusasiveveve Bhuti mapholoba bhuti inkosi yami angazi kusengenzeka noma ngayini njoba ulibona nje liyoyilahla kunina akusho ukuthi seliyoyilahla ukuyilahla lisezophuma futhi ekseni mali iphuma ekseni maye akuzinhlanhla ukufa ezingavelela futhi nanoma ngabe ubani office inhlanhla hayi mina kuphela asikhuluma indaba ebalekileke sibheke kuphetheni abaculi abaningi bababaza igama lakhe abanye babhala ingoma ngawe iningi labo sibafica beshaya icues ufunga ukuthi kwesinye isikhathi iguli kanti bazosubmit umusic wabo bese abanye bathi mina ngizofaka nje ukusamask ngifaka into esakhupha head ngoba ngilanda intshintshisi ngifuna ukudumizwe lonke osikakhulukazi nje laba abadumile bonke bakhonjwa la kwaMncwabo uyahlehla pholo basi akweseqe sengiphahlukile nje ngihlonipha umhlaba wonke umuntu ngiyamhlonipha sengiphahlukile aseqe pholo basi ngamane ngaphahluka ke eNingizimu Afrika asiphethe ngokuthi ke udokotela uyakuthembisa yini ukuthi abantu bengakwazi ukumthinta bese ke bebhuka usuku lokuzombona ngokuthi usiphi inombolo baba inombolo nje ngitholakala kuzo 073 219 6664 07321966664 bese ngithi emapholoba ngitholakala zonke ngitholakala ngolesithathu kuze kushaye isonto
ngomsombuluko nolwesibili njengoba ubonile siqalile sesingapha kuhlukana kwezindlu kumele ngihambe ngide ngihlola ukuthi ugesi usekhona yini noma ke phela ubuye nje njengoba lo uhamba njalo kodwa kufanele lo sibuka ukuthi yonke into isame ngomumo wena uyangizwa njalo lo yagoqa mbona ehleka nalo yamfowethu uyangizwa kufanele sihambe sibuka ukuthi izingane isakhanyisa yini ngendlela ngomsombuluko nolwesibili bese ngithi pholobasi ngamafuphi namafishane nje kulabo sebehola uPoyinandi hayi bangabhaza nje ayikho inkinga ngizobuyela kubo ngokusheshsha ngiphinde futhi ngikhulume naye izwi ke ngiyakwazi ukulizwa ukuthi cha wena wazana noPoyinandi ngoba ke sengiyayinqamula ngeke ngithi ngiyayivala ngoba ikholi yakho sengiyayinqamula ukuthi hayi khona ngathi uyagaga Dokotela yipho ithanda kakhulu kulena le Ay pholobasi angijwayele ukugibela imoto iminyaka izibe ngaphezulu kweminyaka emine kodwa sengigibelile nje ubuyibona nje inamalokhuza lapha efasitereni amadisk ilo yawaqala ukwathatha la ekhaya angikujwayeleke lokho kodwa manje inhliziyo yami yahlala bakithi lapha yahlala inola ke kuphetholo ay inola ifuna insizwe enjengani kodwa akweseqe nje lapho kodwa nje inolaka bese ke kuthi ke ngapha pholo emva kwakho hayi silwane sikamhlola hayi bhuti uyabuka nje umuntu uma izofika pholo bethi uzokubethelela mhlawumbe edubozo mlanda noma uzogibela noma ngabe hlobo luni lebhasi ubobonke kunenkinga lapho inkinga isekho nawe usafuna ukubethelela inkinga isekhona athi uzokubethelela usahamba angisho ukuthi ngithini bomakhosi kodwa nje ngiyafisa ukuthi mangabe uyithanda lento engiyishoyo sondela kimi ngizokunikeza nje bese ngithi mina hamba bonto wamehlo hayi pholo ubuke nje into yamehlo impela ngosi hayi leyo uzoyibona ebusuku lele odokotela abaningi asebesigabeni sakho bathi bona basayihamba imizi yabantu wena usayihamba noma uhamba bakhethekile angilenzi nje iphutha ngisangena noma ikuphi noma kumuphi umuzi ngisangena nasemangcwabeni futhi ngisangcwaba ayi ngingena nje yonke indawo uyamcupha umufi makwazi ukuthi ubulawa ubani ukuze bemlandela pholoba aseqo ukuthi makwazi ukuthi ubulewe ubani asithi nje uyamcupha yini yebo pholoba sicha kuyenzeka kona kodwa hayi sithi makwazi ukuthi kwenziwa ubani pholo uzongibophisa udokotela siphethe ngenkulu indaba yokuthi kuyenzekani kwesinye isikhathi umkakho ahambe kodwa manje ufuna ukumbuyisa ngoba bekuningi bekunihlanganisile noma ubaba ekhaya usehambile ufuna ukumbuyisa ube kuningi benihlanganisile and indlela ekuphunyeke ngayo kube into encane nje kusuke ngayo uthuthuva kwaphumeka kanjalo manje sekucaca ukuthi kulo 1 million ebesinawo ebank inkantolo izothi asihlukanise phakathi kanti besivele sinesifiso sokuthi sicebe ngaphezulu kwalokho kodwa sesibuyela kaAso babili kusho ukuthi ngamafuphi ufuna ukulanda isinanakazana sakho hayi pholoba sisawathinta nje amanzi ngesihlalo singabuyi uma ukuthi kaswathinti kamanzi masakeza nje hawu masakeza bhuti masakeza la izo receive masakeza sobuya bhuti hayi masakeza hayi bo ireceive isobala ziyasha ziyinyanga ukuthi awusabamba nami radio ngizokhuluma kanje ethi kushubile hayi impela kushubile okay ahlabele phambili mhlambe siphethe ngaleli lokuthi dokotela kuyenzekani kwesinye isikhathi elokugcina ngempela leli ngenxa yesikhathi ngiyazi ukuthi indoda ematasa ulindwa abantu kepha kuyafuneka ukuthi ezinye zezinto siyibukisise eduze futhi abantu sibanikeze zona zinjengoba zinjalo hey balahlekelwa abantu izinkomo ziyaphela izimbuzi ziyaphela izimoto ziyaphela kuningi nje kuyalahleka bafuna ukuthi into zabo ibuye noma igadeke zisisame futhi zibe ningi pholobasi angazi nginenkomo seziyaba ngakhe ngongayilayisha nje bezu38 mangalenza iphutha kunenye futhi insizwa yakwaMpungose angizukuyifihla nje yona yakwaMpungose ngale Dumbe bathi uzama igama lakhe uthe nje eganwa ngakhipha iloli ngathi akayithathe zaba u8 ngithi amfana wami ngoba wenza into enhle udabuka la kwezami izandla ngathi cha akayiqhube nje
bese ngithi emaseleni nina nidayisa inkomo zabantu nina senazi indala ukuthi indala ingakuphi ungenankomo ngikukhomba ngomuno uthi wena ngikubhekile ayish sibonga kakhulu umbukeli lapho ngasekhaya ukuthi usiphi ithuba elifana naleli sinodokotela ke umncwabo uyahlehla eNewcastle osizweni la sikhona kusisithabathaba ngani zakwethu lezi ezivelela izimoto kuthiwa ivela ngoba zona zicelwe yimi zikhona ezinye ongakuba mangabhekwa ngale kwethu ziyabonakala ezinye azikhishe egcekeni ngoba bayathunywa abantu kanti nakhona esigodlweni la siphuma khona cishe ezinye zazo nizibonile noma nizosibona ngenxa yokuthi ke muningi umsebenzi esithe sawenza sibonga kakhulu ngoba naku sewuyavala bengisathi ngifuna ukuchaza njengoba ubona ku7 nje la u7 uchaza ukuthi kukhona okukhona phakathi kwazo hayi uthi u7 nje ngoba athe ngikhona okuphakathi kwakhe kuphinde nangale nje sikhuluma nje kuno8 u8 njengamanje ukuservice nganaku sekuze kwashaya lesikhathi ngiduvile ubona u8 ngoba phela kufanele uyigqilazele cha ngeke sengiphakamisa nje lapha njengoba ubona uGold 7 ngithe akungamfaki iloku ngimpersonalize engani phela nami ngenze khona mangabe ngivakashele nje ogogo hayi ushonani manje kabuhlungu kangaka bakithi shono nje kahle mangabe ngihambele nje abantu abadala lapha nalapha ngiphinde futhi nginikele nasemphakathini ngiyafisa ukuthi sithinte leyo ngoba ngizwa kuthiwa abantwana abasafunda isikole ama uniform ukuthi ngisuke ngathi mangithinta ngabona ukuthi into vele ongaqhayisa kakhulu ngayo ukuthi usuwenzeni kobani kodwa kunemndeni ephilayo ngenxa yakho ngifunga umayelele emathuneni bayaphila hayi kancane kakhulu bakhona futhi nabala phansi abafihleka angifuni futhi ukubabiza ngoba phela manje soba sesibeka imndeni mhlawumbe ekutheni siyabukisa kodwa nje hayi kulelo banga lelo uyabuka nje pholo simangakubheke lapha umshindo ekhona akusisi isigubhu lezi eziyayi lokho i-econ leya eceleni wayo kunebhodi elithi kunama security ngikade nje ama security army ahola kimi aphilisa imndeni yawo ayangigada aphinde agade nezikole zakhona la eMajuba district ngiqhashiwe eMajuba district necompany yami ingani mapholo baphela akufuni ukuthi uthi udayisa icorrugate kodwa mazinyakha yelo wozani zolanda into yamathende wozani hawu liphe lakho ndoda liphe lakho hayi obana benza iCK usakhuluma ngeCK namhlanje hayi khona ngisho ukuthi nje yonke into kufanele ukuthi siyibuke kuwe kuqala before siyethemba ukuthi yini lokhuluma ngayo cha sibonga kakhulu dokotela ukuhlonipha siyazi ukuthi elika dokotela lisezingeni kepha ngokweziqo the wayithola usofana ntseni noma nguye uprofessor omkhulu ke ithuba siphe lona sila emagcikeni ngiyafisa ukuthi silibalule ngendlela eyodwa yokuthi bangaka abantu kulenyanga noma kulonyaka ke sibe kunyaka nje oyimisele ngokubakhiqiza abazobuya beshaya isifuba mhlawumbe ukulinganisa nje ukuthi ubheka abantu abangakanani ngoba phela ngeke nawe wayithwethe umthwalo emahlombe nokho noma kona ukuthwalisa kuyinto eyaziwayo akungadeleli kubakhiqizi bezokuthutha angisakhumbuli kahle ibhasi ukuthi layisha babe bangakhi makukuthi lo phethe lapha kwezokuthutha uyavuma ukuthi amabhasi awagcwale akwelisondele silibone ukuthi sohamba sifike iphi nalo lothi maseliphelile futhi ngalona lingaphela njengoba ubonile nje lapha ngishiye abanye abafowethu babuya kwamanye ama province cishe ngathi uzwile sabona futhi nabasuka eChina nje nomunye nje ade suka eChina kunjalo nje futhi hey bakithi Nkosi yami dokotela ngingashaya na uvalo kulowade buye eChina uthi ngimenze njani ngimlaphele ekudeni ngathi mhlawumbe sozana leyo mpahla mhlawumbe usezana leyo mpahla esiyivikayo thina dokotela siphethe ngelo ukuthi umhla ka7 kuAugust inhlangano yabebaleli mhlophe lapha eThekwini eDurban Station izobe yenza ingqophamlando omcimbi ojwayeleke ukuhanjelwa abaculi abafundisi abalapha bendabuko
kuphinde futhi kubeke ikhulu ngokuhlukana kwazo akugcini lapho nomphakathi usukukhona lesi simo samanje ngokwe COVID kunemiyalelo uhulumeni ayishilo kepha kuye kube nemndeni nje esithi ngokuzoqoqwa khona ongamasent fanele at imndeni engaphezulu kwe-30 ikwazi ukuthola ama groceries abanye bazothola impahla zokugqoka kanjalo ngingomunye weyishoshovu ohleli kwipanel eqhuqhumezela leyo nto mhlawumbe ukukhuleka nje ngezibomu izwe libuka singakuvaleli kodwa ekhoneni ukuthi ukunyathela nje kwakho kukodwa kuyobe sibusisa sikhulu kuthini ngifisa nje uselapho but ukubonga imajuba ngonyaka ofile besinawo umcimbi othi awufuze wona loyo ngangiyisikhulumi esiqavile lapha awusuka madoda ngangiyisikhulumi nje esiqavile ngiyajabula futhi ngiyathokoza futhi kakhulu nakomakhosi abala eNyukhasela ukuthi ngiyacela ningiphelezele isimemezile inkosi yakoMapholoba bogogo bomkhulu isimemezile ngikubuke ngathi kuyoba yilihlazo mase sengiqhamuka nje ngedwa hawu kanti emajuba nikuphi bakithi ngiyacela kakhulu ngiyaphaphata ngomhla ka7 kuAugust umakhosi olapha emajuba uyangibhalela njalo idate uyazi enye into idari yami ayikho nakimi nangu umakhosi uyabhala ngiyambuka nje bhala makhosi 7 ungikhumbuze siyakhona le egagasini usimemile uMapholoba. Sibonga kakhulu baba, sibonga kakhulu ngethubo siphe lona uNkulunkulu akubusise. Nganza kwethu ngishifte yodwa kuyalezi imoto manje. Bye bye.